Sanibonani mabukele emakhaya. Igama lami nguZamongabele. Intokazi ephuza umkhomazi, iphuza umzinyathi. Wangibuza ukuthi kanjani. Sesifikile sisibanimida. Uma ukuthi uyaqala ukungena kune channel, sicela ukuthi usisize, subscribe, ulike, ucommente futhi. Ukuba khona kwakho nokubuka kwakho kuzoba intokozo kuthina futhi kuzosijabulisa asiyilutho ngaphandle kwakho. Namhlanje babukeli sibhalelwe insizwa igama layo uNana. Itheme isibhalela lensizwa lena. Yathi sibanimida sekwanele manje. Nginenkinga lana enkulu. Kodwa manje inkinga yawo njengoba inkulu. Thina sikwazi ukuthi sinichazele yona inkinga. Iyona efanele inichazele inkinga yayo. Yona inzima. Khona kubhlungu ukuthi uthi uyindoda ulobulile ufuna ukuvusa umuzi kababa wakho. Kube khona inkinga obhekana nazo. Babukele uNana bengathanda ukuthi asikhulumele yena. Achaze yena kuphume emlomeni wakhe. Konke asibhalele kona. Sawubona Nana. Yebo sawubona. Unjani bafa? Siyaphila sesikunjani? Siyaphila. Ngizwile isikhalo sakho sisibanimida sasifunda. Ya, sasesithi asize wena. Sesifuna manje ukuthi ukhulume wena ngomlomo wakho ungasakubhali phansi. Lokubhale phansi. Besicela ukuthi usichazele wona ke manje sekuphuma emlomeni. Yebo. Yebo, ngicela ukudedela ithuba. Yebo. Siswami. Yebo. Ikhona into eyinkinga la siswami engibhekene nayo. Ngibhekene nenkinga yomuntu engiphilisana naye. Lo muntu siswami sengimkhehlile. Kusele one thing ukuthi nje ngiqedele into zakubo bese siyashada. Kodwa manje into eyinkinga iyi1. Ungishayela inyawo manje. Manje angisamtholi kahle ukuthi kwenzakalani phakathi kwami naye noma ngisathandwa phezulu kwalamalobolo sengwalobolile. Ngiyayibona into enjani? Yeah. Manje siswami manje nginqenile mina ukuthi ngimqonde ngihamba ngedwa. That's why ke ngivele ngabhalela nina ukuthi akwenize ningisize mhlambe khona umbono engawubeko obonakalayo akazowuzwa naye ngingahambi ngedwa ngoba ngihamba ngedwa ngizoba nenkinga. Okay, make mntanga baba. Njengoba uthi ukushayela inyawo. Shuthi angicacisela lapho uthi ukushayela inyawo usuke enzani umuntu ukushayela inyawo? Phela umuntu umekushayela inyawo usuke efaka ureverse. Oh uyakubalekela. Imoto mayiya phambili ifaka u1. Mase efaka ureverse kushuthi manje uyangihlehlela manje ngithi ngiyambheka kubo angimtholi. Ngithi ngiyambheka kubangani bakhe angimtholi. Manje kushuthi ke manje khona into akayenzayo mase ngihalela ukuthi ningisize sikwazi ukuhlanganisa lo mqondo. Siye kuyena simbuza ukuthi kanti kwenzakalani ngaye. Siswami intombi yami siswami ngithe ngiphesha ifoni yayo. Ngabona inamba ebhala uSibu. Ngithe mangithatha le namba ngiyifaka efonini yami. Mase ngiyifaka efonini yami kuvela uSibu umngani wami. Yabo. Manje angazi ukuthi kwenzakalani bengicela ningisize. Wena kungani uthi kuvela uSibu umngani wakho? Yini enza uthi usho njalo? Ukuthi ngithathe le namba efonini yakhe. Ngingazi ukuthi ekabani ekaSibu umuphi. Yeah. Mangithatha le namba lena ngoba phela nginabangani nami. Mangithatha le namba ngithi ngiyifaka efonini yami kuvela inamba enginayo la efonini yami. Oh. YaSibu umngani wami. Uke wazama ukumfonela wena uSibu? No, uSibu bengingakazama ukumfonela manje ngithe ngiqale ngifonele nina nikwazi ukungisiza. Ngibhalele nina nikwazi ukuzongisiza sihambe siye kuyena. Mangabe ukuthi uyena umngani wami uyena uyangixhopha kwayena umngani wami. Ugesikhathi uyithola nenamba kaSibu. Uke wambuza yini umama wakho ukuthi mama nayi inamba kwenzakalani ngale namba? Wathola incazelo, yayithini incazelo wayithola makuthi wambuza? Cha sisi. Nganqani kumbuza. Ngale namba. Yabo? Yeah. Ngoba manje ngingazi ukuthi ngempela kwenzakalani. Ngoba manje le namba le iyakhuluma. Oh. Njengoba phela ikhuluma nje le namba le
ikhuluma nami ukuthi phela manje sikumina manje. Uyabona? Ayisekho kuyena ikhona eyendoda yakhe. Lo sibu wakhe ekade ngingamazi. Kodwa manje mangifaka efonini yami kuvela usibu umngani wami. Okay ke fine. Yena angaze ngimbuze ngayo. Ngivele ngakhetha ukuthi ngenze njani? Ngifuna usizo. Yebo. Oh, awufanga uzumbuze yena. Angimbuzanga ngenamba. Okay. Ikhanisi yoqala ukuthi namhlanje ezwe indaba yale namba le. Ngoba manje lo mama lona uyinkinga phela lo mama. Oh, ngamanye amazwi lo mama unokumhlonipha noma unokumsaba. Yebo, hayi nginokumhlonipha nokumsaba. Uyalishisa ithawule limanzi lo mama. Hayi ndoda. Ithawule limanzi uyalidedela lo mama. Manje nginokumhlonipha nginokumsaba. Okokubili. Yeah, because ngiyamthanda futhi mangalahlekelwe uyena futhi ngizoba yini ngaphandle kwakhe. Uyamthanda. Ngiyamthanda. Uthanda. Ngiyamthanda. Nimbuze ngabe ngiyayibuza kodwa ngizoyeka sisi mama ngoba uma ngiyibuza manje izothatha isikhathi sayo nayo kodwa ekuhambeni kwesikhathi kumele sibuze. So lokho sikuvakashela nawe ngoba khona lesifuna ukufika khona ngoba ithi into yakho ngiyamhlonipha. Ngiyamthanda. Ngiyamsaba. Injalo. Siyabonga ngikuzwe kahle ngiyamhlonipha ngiyamthanda ngiyamsaba. Babukele sicela ningiphelezele siye kumama manje. Njoba senimzwile unana uthi uyamthanda umuntu wakhe, uyamhlonipha futhi uyamsaba. Cela ningiphelezele. Oh, bhutinana. Yes. Sithe siya kuphi? Embelebele. Singena ngakuphi masembelebele? Ngena ngo left kuno left ongenayo la ngaphambili. Yeah. Simemva kwa left siyaqhubeka noma senze njani? Hayi ngoba sesudlulile lokuqala songena kwesibili ongena eTHOLA. Saka Q bese sishona phansi. Oh, okay. Sophumela khona embelebele. Okay, webhutinana sizomfica phe ngoba na ke embelebele siyadlula manje. Somthola kiwo lo mgoqo lo omncanyana lona sohlangana naye la ngaphambili. Oh, sidlulele la khona. Yeah. Okay. Auntie. Siya ngakhona nana manje. Sekuseduze? Nange mina. Awungamazi. Muhle umuntu wakho yazi? Sayithela kuyena Mfanelene. Sayithela kuyena Spoislanda mfethu. Sawona sisi? Yebo sawona. Unjani? Yaphila njani? Igama lami nguzama ngiqhamuka kuSibanimida. Ngicawuthi nje ungibona ngiqhamuka nomnyeni wakho ngoba ngimina utho ungumnyeni wakho mhlawumbe ngathuswa amakhamera uyaxa uthi kwenzakalani. Bengathanda ukumazi usisi igama lakhe. Uzesanda. Yeah. Okay, Zesanda. Zesanda sibhalelwe umnyeni wakho la. Le ngihamba naye. Okay, umnyeni wakho la. Uke wasichazela ukuthi kunodaba afisa ukulikhuluma nawe. Kodwa manje usabile ukulikhuluma nawe. Wase ethi ngcono abhalele thina Sibanimida. Lo daba lomphethe kabi. Alukho luhle kuyena. Kodwa mina bengingathanda ukuthi azikhulumele uzwe noma mina ngiqhubeke ngikhuluma nje bengibhalelile. Ngicela ukuzwa ngawe. Ngicela ukukhuluma yena. Okay. Bhuti wami usumzwile umama wasekhaya uthe ucela umchazele lo daba osibhalele lona. Yebo sisi. Ngibhalele nina sisi ngoba nginenkinga nomsisi wami engithandana naye. Yeah. Sengimkhehlile lo muntu. Inkinga nje hayi kunezinto engingayitholi kathi usisi wami ungishayela ithende. Yabo? Ungishayela ithende usisi wami. Manje nginqenile ukuza kuyena ngihamba ngiyi1. Yeah. Ngoba unolaka plus ngiyamthanda angifuni futhi ukulahlekelwa uyena. Ngathi kangivele ngibhalele nina ukuze nikwazi ukungisiza. Sisi wami, Isthandwa sami. Into edala ukuthi ngibhalele labafowethu. I1. Ngithe ngiphutharaza ifoni yakho. Ngathola iSMS enosibungu enegama lika Sibungu.
Uyabo? Ngayithatha le SMS, inamba yayo ngayifaka efonini yami. Mase ngiyifaka efonini yami kuvela uSibu umngani wami. Manje angisazi kwenzakalani phakathi kwakho nomngani wami. Akwenzeki lutho phakathi kwami noSibu. Hayi ke kodwa ke manje izinto ozenzayo zingitshela ukuthi khona into eyenzakalayo phakathi kwakho noSibu. Manje angisazi ke mina ukuthi kuphi kumele ngikwenze njengamanje. Njengoba sengizengakubizela abantu nje ukuthi bengisize for wena ngoba ngiyakuthanda, angifuni ukulahlekelwa wena. Kenze njani? Njengoba ngisho ukuthi ayikho into eyenzakalayo phakathi kwami noSibu. Wena ubufunani efonini yami? Ima sisingicela ukubuza. Uyamazi lo Sibu wakhuluma ngaye? Umngani wakhe. Umngani wakhe. Yebo. Okay, inamba wena vele kaSibu. Ubunayo efonini noma mhlawumbe ubungenayo wakwakunikeza yena inamba kaSibu? Wayefona yena ngefoni yami, efonela uSibu. Wefonela uSibu. Ungagcina ngiyisavile ngaleyo ndlela. Wayisave. uSibu wasekusendela ama message emva kalokho. Nje besixoxa sinoSibu ngeyona into eserious. Benixoxa. Ungasichazisela mhlawumbe ngemessage ukuthi unalulazi layo ibithini kule ngxoxo engekho serious le kaSibu nawe? Maningi ama message akhona, ngazi ukuthi ukhuluma ngeyiphi yena. Bhuti wami ngasikhathi ungena efonini ya mama Sekhaya ufice imessage eyodwa amangaki? Cha, imessage engiyificile ebeyikhuluma ngoSibu. Ikhombisene na imessage ukuthi nje abantu nje abayithandanelayo kamnandi. Ya. Usisi bengicela ngichazele nje ukuthi yini eyenzakalayo phakathi kwakhe nomngani wami. Sisi nangu baba Sekhaya ecela umchazele. Hayi, angikwazi ukuthi ukhuluma ngani. Uke wambuza uSibu ngayo yonke lonto? No. uSibu angakambuzi ngalento. Angakambuzi ngoba bengifuna ukuqale ngizwe kuwena ukuthi kwenzakalani phakathi kwakho nomngani wami. Kwenzakala lutho. Bengakwenzakala lutho. Okay. Mina bengazi ukuthi uSibu umngani wami, bengazi ukuthi sekumngani wethu. Manje wena mawuso umngani kaSibu. Ngono mina ke ngenze njani ke mina ngihlehle noma ngiqhubeke nawe? Ngalo ndlela uchaza ukuthi kushuthi abangani bakho ngingabakhulumisi mina. Hayi, angisho ukuthi mabevakashile endlini ngingabakhulumisi. Angisho ukuthi abangani bami ungabakhulumisi. Kodwa manje into eyinkinga ngithi mina kuwena ungathandani nabangani bami. Ngoba phela imessage yakho ibisho ukuthi niyathandana. Angithandani noSibu mina. Awuthandani noSibu. Ngcono siye kuyena kuSibu siyokholiseka kuyena. Ya ngcono kona lokho. Kwenzakalani phakathi kwakho? Uyamfonela siya kuyena straight. Ya, hayi ngcono sivela siye kuyena sikholiseke ukuthi kwenzakalani phakathi kwakho naye. Ngoba manje angifuni ukuze kufike kulesikhathi sokuthi nami ngikhuphukele umoya ngingakubizeli abantu abazongisiza. Uyabona? Mina ngizovele nginqumisa okwalakho ngoba manje liyinkinga phakathi kwami nawe. Uyabona? Kungani uzobiza abantu ungakhulumi nami? Cha, ukuthi mama ngiyakwazi ukuthi unolaka. Ngize ngikubizela abantu nje ingoba unolaka. Kanti ngiyakuthanda lolulaka lwakho. Ngiyacabanga ukuthi alizuba khona makukhona abantu. Njengoba namanje usuqala ukungibuza nje ukuthi kungani. Awusihlezi sikhuluma nawe, uhlezi ubiza abantu ngaso sonke isikhathi masikhuluma? No. Angihlezi ngibiza abantu ngaso sonke isikhathi. Kunodaba oluke lube bucayi oludinga ukuthi umuntu ebe nomlekeleli. Kunodaba oluweak olungafuni emlekeleli. Masaxoxa kokuthandana kwami nawe suke sisobabili sixoxa kokuthandana kwami nawe. Manje mase kukhona uSibu emafoni nami. Le phone yami phela ngoba ithengwe yimina le phone mama, uyakhumbula lokho? Yebo ngiyakhumbula. Okay ke mama, ngicela ke mama ke ukuthi sivele siye kuSibu khona le phone le izobuyela kuwena ngoba otherwise ngizothatha kwayona le phone bese ngiyabona uSibu wakho uzomfonela. Hayi ngiyanizwa zithandani, ngiyanizwa indlela enikhuluma ngayo. uSibu isithando sami singamthola ngakephi? Usendlini yakhe. Uyamazi usendlini yakhe kanti? Okay, asidluleke lapho.
Ngicela usikhombisa kubo kaSibu. Hayi. Singake sihambe siye kaSibu. Sesiyafika selo isihambile ngathi kupho Sibu. Ya, ikhona ke la kaSibu. Oh, siyangena la. Siyangena la. Okay. Ya. Uthi ngene nginokhe kuze ngenze izinto zibe lula. Qonqole ekhaya. Qonqo. Yebo. Sawona futhi. Yebo sawona. Unjani? Ngiyophinda. Nguzama ngiqhamuka kuSpani Media bese cela ukukhuluma nawe bandla kunabantu engihamba nabo abanodatshana omncane ebefuna ukuthi sikhulume sisobathathu nami ngibe wes4. Ngamayibi? kuSpani Media. Sibani media. Yebo. Yini Uhlelo esilungisa kulona inkinga zabantu. Manje khona omunye usisi onenkinga ubhuti wasesibhalela ke ukuthi usisi unenkinga so manje inkinga nawo usisi iphatha nawe phakathi. Manje kwase kuphoqa ukuthi fanele sigcine sesifikile nala kuwena sizolungisa lolu daba leni nobathathu ngoba nawe usukhona kulolu daba nami sengowes4 kulona futhi. manje amakamera yapho? Usixolele bhuti lokho besingakuchaza mangase sisihleli kahle phansi. Angazi noma ungasipha nendlebe usiphe nendawo sihlale phansi mase sikulandisa kabanzi. Ngiyabonga. Ningangena. Ngicela ukuhlala lami. Sawona futhi Sibu. Usungazi nanegama? Yebo bese bengichazelele ngawe. Njoba sihambe sayithola nendawo ehlala kuyona. Ngicabanga ukuthi la bantu engihamba nabo uyabazi umakoti kabhuti. Ngicabanga ukuthi niyazana. Yebo, ibona bangibhalelile. Banenkinga la, kahle kahle ubhuti ongibhalelile unenkinga yokuthi uthola ama-SMS efonini yomama wakho wasekhaya. Ama-SMS abhalwe ukuthi Sibu. Uma ethatha inamba kaSibu eyiphantsha efonini yakhe kwavela ukuthi lo Sibu owena. Kodwa manje okukhulu kakhulu ukuthi lama SMS akhuluma ngezothando. Kubuye ngazuthi wena uthandana nengoduso yakhe. Kodwa khona kunjalo futhi wena uveza ukuthi ungumngani wakhe. Iyona into angibhalele yona ukuthi ufuna ukuthola ukuthi kwenzakalani uzikhulumele wena ngomlomo wakho uma ngabe kuyiqiniso ukuthi niyathandana yini na. Hayi. Wabona usushethu umngani wami. Ngeke ngothandana naye kodwa usakhe. Phama umngani wami. Yeah. Umngani onjani? Umngani wami. Umngani wakho. Manje wena obakho ubungani buhamba phambili buze kufike la enisendela khona ama message othando nengoduso yakhe. Mhlambe uma uthi uyibona imessage ithini? Ngoba mina ngaze ngibona imessage ngajabula ukuthi asikhulumele yena umkhwenyana. Mabulo mngani wami. Ngithola imessage ku-Fro. Ngithi ngiyasesha le number ngiyithola lapha ebhala uSibu. Ngithi akuwena mngani wami. Hayi mngani wami ngithi ngifake efonini yami ifone number yakho hayi kuvela nje inamba yakho straight. Eyibona lonto. Manje bese ngifuna ukwazi kuwena social lami ukuthi kwenzakalani phakathi kwakho noQueen. Hayi mngani wami nana hayi. Khuluma ngizokubambela khululeka. Hayi. Siyazana njengoba umhlezi ubona akukho kunyongakele. Ya ukuthi mngani wami ngazi ukuthi intombi yami akuyona intombi yethu ngazi ukuthi wena umngani wami intombi yami akumele ibe umngani wakho. Mfethu umngani wami wenza kanjani lonto? Wena konke nje nosungiqophile. Cha kodwa phela imessage Nako phela ama message ama SMS akho abhalo love Isthandwa good night ngenze njani mina? manje ngesikhathi imini ubhaya yonke into yena akaphenduli yena. Cha
mina bengisabona wakho Hayi ngeke phela sekukhona lezi zinto lezi zo Manje makahleke ubona uLove Yonke efonini lonto usho ukuthi sekuyathandana. uLove usho ukuthi sekuyathandanwa yini? uLove Ngingakwazi ukubhalela usisi uLove efonini, ngingakwazi ukubhalela nombani efonini ngithi Love. uLove khona uLove nje. Khona uLove nje. Awukho uLove nje. Usubona ukuthi empasa ngakwenza into enjena. Engathi nobabili ngenza isilimi yabo. Cha mona. Wenza kanjani lona mfethu? Sibu mfowethu. Uyazi ukuthi lo muntu mfowethu ngimzekile. Uyazi ngiyamkhokhela mfowethu lo muntu. Wena kuyenza kanjani into enjalo kumina mfowethu uyiprior. Ngangikhona uzeka ngiyakwazi lo. Kodwa manje ngizoyenza kanjani lo? Kodwa manje uyabona manje ukuthi manje usungishofele ezingaphandle mfowethu yabo. Ungishayisela ufro ngethende mfowethu ufro ushaya ithende manje. Wabethwa yini into ephathekayo lo? Wena uthi Akanabo ubufakazi emva kwalokho uzosibizela abantu bale kude singabazi thina. Magcwala amakamera manje. Angithi wabona ke manje. Sizovela kuma TV why ungakhulumi nathi? Yilento ke sister enze ukuthi ke ngize ngifonele nina ngibhalele nina ukuthi wozani ningisize. Yabezwa manje ukuthi bangihlanganyela. Cha wena nabe fanele uqale bengeke ubuze yena. Oh ngiyabonga lapho sibo. Uke walikhuluma lelo phuzo. Lokuthi usabile ukubuza yena. Ngoba uyambona noma uyamazi ukuthi uyinkanyamba ngazi noma ngibeka kahle no unolaka kahle neThawuleni manzi leni no 5 rand kubukeke ngathi ngalithola usisi masiphezulu cha bebukeke ethule ebheke phansi uyangixaka manje mise ukwazi ukukhuluma kodwa vele mina ngikho lapho ngicabanga impendulo uyayithola ileyo ke eyenza ukuthi angakwazi ukukhuluma nami ngeke ngayibuza leyo ukuthi kungani engakhulumanga nazo akhethe ukubhalela thina wayichaza ke inkinga yakhe futhi nje kwayilento ayisho ukuthi mina ngisidlamlile into engayazi le angimazi ukuthi ukhuluma ngani wena sisawuthanda ukukhuluma yini lesikwenza ukuthi ube nolaka manje ngoba phezulu ubuke kumuntu ongenalo ulaka cha ukuthi indlela akhuluma ngayo manje noSibu usekhuluma engathi unobufakazi kanti ukhulumela indaba yaLove kuphela kodwa inkinga lobufakazi awubufuna ngasikhathi siphezulu sakhumbula shuthi mina ngamanye amazwi ngisho ngithi kungacishe ngithi umkhwenyana wakho wena uyamshaya ngeThawuleni manzi angisho ukuthi nginjalo kodwa ngacishe ngisho kanjalo but Jehova ngoba okade usivezele kona phezulu yabo manje usasivezele kona yabona lokho wesisi ukuthi ubhalelwe umngani wami ukuthi good night love usho ukuthini ubhalelwe umngani wami ukuthi good night love uthi wena Love babhalwa noma yikuphi Jehova lokho kusho ukuthi siyathandana yini pho mangabe ethi good night love mina ngizwa nje kahle lento yini nobabili yazi mina lento yini nobabili ngizwa nje wena mngani wami kahle awuzethembi nje cha awuzethembi wena awuzethembi awukwazi ukuthi ngijola nomngani wakho umuntu uhleli naye futhi sonke lesikhathi mina ushola ukuthi mina ngalesikhathi uhleli nomngani wakho mina ngibhekile umngani wami awuhlisa kancane phuzini yes ngithi awuhlisa kancane ekuphuzeni yona ekushibiseni ngikhumbula kahle yona mangikhumbula kahle mfowethu mhlambe ngina 2 years ngiliyekile ishibi mhlambe yazi na ukuthi ngiqantina kuphela how 2 years kahle Ikhona into eyenzeka wena mngani wami kodwa hayi ngalendlela le wena uyicabanga ngayo yes ya mhlambe ake ngibuze umkhwenyana ngapha umuntu othinta yamanzi amponjwana ngizwa uthi akehlise kancane phuzwa naye oniphuza naye manje uma esephuzile mhlawumbe ngenzeka ukuthi uyaqambe namanga noma mhlawumbe ngoba phela udaba ezize ngalo usufaka nokuphuza understand usengena kanjani cela ungenze understand iphuze ngizama ukulibeka ukuthi ngiyakhumbula sasiphuzile naphuza ya kwase nama ngazi kwenzani kodwa hayi mabula mfowethu wamthatha awubambe kancane wanginokha mfowethu lo queen mfowethu kushuthi wamasha naye mfowethu njengoba mfowethu lo queen lo mfowethu esebuye seyisipiyoyo nje mfowethu wena mfowethu angithi ayithola angithi wangithola mfowethu
Ya mhlambe uyangithola mfowethu kwenzeka. manje mfowethu mina mfowethu mangingadalo wakho mfowethu uQueen mfowethu ngimdala mfowethu ungashayisani mfowethu yini eyenzeka sibo Bona phe love lapha. ukima sibo ngicela ukubeka ecaca ukwenze ukuthi usendo love noma kwenzeka ukuthi ujole nomfazi umuntu noma kwenzeka ukuthi umshele noma kwenzeka ukuthi nilalane Sambatha ndawonye kwenze. nambatha nomakoti wakhe ndawona nalala sengisho ukuthi nayenza isex Sambatha ndawonye. nayenza isex yebo noma cha Ya mhlambe uncane. kancane nayenza wamabura mfowethu uQueen lo angithi uyamfundela uQueen uyamfundela uQueen yendoda yes ndoda uQueen lo ndoda ngithi uyambona yes ndoda mfowethu kushuthi wena mfowethu wamphezula lo Queen angithi yabo wamphezula lo Queen ngoba mina manje awubona ukuthi kushuthi ngifile isquash wabona ukuthi wena kumele uvumashe no Queen angithi yabo Cha phela wena mngani wami into mayenze kanje ngomabili amasayidi asuke wrong. cha wena mabura kahle ufuna ukuqedana umngane noma ufuna ukuqedana ukuzwana Cha ngifuna kuba siphile nje siphile. njengoba senibathileke no Queen wami ke mfowethu ngiyazi ukuthi akuyena usisi wakho uza kuthini kwena sisi Hayi mina sisengakusho nje ukuthi unana uhleze engekho. Nami bengimdinga umuntu eduze kwami noma edakiwa akabuyele endlini. ngiyabonga sisi isiyafika le ngifuna ukuthi ifike khona manje lento iqiniso lengifuna ifike kulona wena sisi inkinga yakho ukhaliso ukuthi unana ubuya ngabibikho Ya, ubuya ngabibikho. mhlawumbe uthi Hlezi ngimlande ematshwaleni ngimlande mase ngibona ukuthi sekulate kakhulu ngimlande nami sengigcine sengikhathele. Isikhatha alethwe yimi. Wesinye isikhathi alethwe usibu, wesinye isikhathi alandwe yimina, wesinye isikhathi alethwe abanye abantu engingabazi. Ngagcina sengikhathala ke nami. phecelezi wena into enza ukuthi udlulele ngaphandle ingoba umyeni wakho ubengenaso isikhathi sakho unesikhathi sotshwala angazi noma ngibeka kahle ngoba Yes, isikhathi sotshwala nabangani. manje lokho kuholela ukuthi udlulele mhlawumbe ikhona indlela enye ngale ukuthi nixolelane la ofisa sikusize ngayo kulomuzi wakho ngoba kubukeke ngazo silendaba ijulile wena udinga uthando unani unothando lotshwala kukhona mhlawumbe okunye ufuna ukukhipha enhlizweni yakho ngonani ofuna ukukhipha njengamanje sisekhona awungakuphethe kahle ngayo ngoba ngenzeka ukuthi uthi unana wena uyashaya mina ngibone phezulu kubona ungashaya namanje mangikubuka yebo nalulaka kodwa ushaye mhlawumbe ngenze ukuthi kunalento oyivalele ngaphakathi noma mhlawumbe ufuna ukuyikhipha siso babe noma uzoyikhipha la noma uzoyikhipha ngesinye isikhathi khuluma sisi ukhululeke akekho ozokujaja noyedwa Engakusho ukuthi akukho engimbambele khona. Anginaqhubu naye, anginalutho. Phela nje into engidinga kuyena ukuthi abe nesikhathi sami. Ngidinga isikhathi mawukuthi angeke akwazi ukwenza lokho. wesisi cela ukubuza mina usidinga kanjani umkami isikhathi sakhe ngikhona bethe anginaso isikhathi sakhe uyangididisa ngoba nangu umnganami ngala eceleni umnganami ngala eceleni umnganami ngala eceleni uyabona manje engathi ukuthi manje useyingalo yesithathu engalweni ezimbili mnganami mabura mfowethu okay cha ngifuna ukubona kahle manje nalo sizwe ngifihlela ngeswazi wena ukulungisa lolu daba simile bengicela ukuthi ungihlalele phansi ukuze sakhe understand Yeah. angilwe nawe mengisihlala phansi Yeah. ngifuna ukuthi silungise kahle lolu daba sihleli phansi uchazile usisi ngapha wathi wena unesikhathi sokuyophuza ngabe unamanga hayi mangihambile ngiyophuza mina ngihamba nomabura futhi sifike siphuze lokho toyota ngiyashuka mina sister angiphuzi kakhulu utshwala ngoba manje bengiphuza kakhulu utshwala ngalala endlini manje ngethe ngathatha lo sisi lo ngamsondeza eduze kwami ngaqala ngayiqoqa ngithi ngizama ukuyiqoqa nanga umngane wami uyangixhopha yabo menze njani umngane wami manje ngoba uyangixhopha
Shuthi mina iphutha lena engilibona la ngiyaxolisa ukusho njalo ngiyaxolisa ubeka abanye abantu amaphutha. Ngizozama ngendlela ukukhuluma ngendlela engikhuluma ngayo. Ngizoqala la. Ngizoqala kusisi. Usisi iphutha lakhe mina ngendlela engibona ngayo. Uhlulekile ukuhlala nomnyeni wakhe phansi. Ngizwe kahle sisezwe. Uhlulekile wena ukuhlala nomnyeni wakho phansi. Umchazele inkinga obhekene nazo. Wakhetha ukuthatha inkinga zakho. Wazibeka emahlombe wathi mazikulawule. Wathatha imizwa yakho. Wafuna ukuthi ikulawule. Yazi uyakholela ekutheni ulale. Kodwa sisi mina bengizomthola ke lo muntu ohlezi eyoshuka insango. Hlezi lo muntu everyday uhlezi eshuka insango lo muntu. Asikho nje isikhathi. Unsango yini nje unsango. Ngiyakuzwa sithando sami ngiyakuzwa kodwa wena iphutha lakho libe lapha. Yabona ngelanga sithando sami. Uma ngabe unenkinga nomyeni wakho. Akekho omunye umuntu ozokhuluma naye. Ngisho ungakhuluma nomngani ngiyakunike lento lo myeni wakhe azomnika yona. Ngisho ungakhuluma noma wakho ngiyakunike lempendulo umnyeni wakhe azokunika yona. Wena okubalekile ukuthi uhlale nomnyeni wakho. Ngisho ukuthi inkinga incane kangakanani enkulu kangakanani ngoba ngalesikhathi incane uzophinda enzenye lenye edenye igcinisa inkulu. Wena fanele ukhulume nomnyeni wakho sithando sami yezo. Sengijolile ngelinye ilanga mama. Ukhulume nomnyeni wakho. Kodwa ke sisi mina mayengangimameli ngenze njani? Kufanele uqale indaba isaqala. Ungayilindi ukuthi impande zendaba zize zinaba ngoba once zanaba kuzoba nzima ukuthi yabo understand ngisho ngithi okay sibaro wethu ngiyasizwa isikhalo sakho ngizwa kahle yazi into engikhala ngayo mina kwena ungitshele futhi uma ngabe ngironke into engikhala ngayo kwena sis wena ukuzwakala njengomuntu onesikhathi sotshwala onesikhathi sokudla ingadina yakho. No. Kizozo ngikhipha stress sis. Nanso ke inkinga bafuna ekhona. Kizozo stress sis ngotshwala nensango. Nanso ke indaba le khona bafuna. Manje imamazi lendlini noma ngikhona endlini linolaka nginethawula elimanzi. Ngikusukele nje ngivele ngikusukele. Ngiyakusukela ngonakele lutho. Nethawula elimanzi. Angihlanyi. Ngaphendula into kancane nje sister. Sis. Ngicela ungimamele angihlanyi. Ngaphendula. Angeke ngivele ngimsukele nje ngibe nolaka engenzanga lutho. Ithawula elimanzi nje ba. Uyazi ukuthi wenzani mangabe ebuya ematshwaleni ebuya nasebhemeni insango yakhe. Uyazi. Bafa. Yeah mama. Ya ngiyakuzwa khona usuthola ithawula elimanzi. Kodwa ngeke uvele uthole ithawula elimanzi uma kuthiwa wena uthatha imanzi yakho. Wayisondeza eduze. Wayibeka la emathangeni akho. Wakhuluma naye wayibhona. Uthola ukuthi inkinga ikuphi ngoba akekho omunye umuntu ozokwazi inkinga yomfazi wakho ngaphandle kwakho. Futhi wena ngeke uyazi inkinga yomfazi wakho ungahlalanga naye phansi wabonisana naye. Funda umfazi wakho mazi meneme, mazi mangabe nganeme. Mazi melambile, mazi mesuthi ngisho omile, ngisho kuthulambele kwasemlomeni, ngisho kuthulambule waKephi, uwena ofanele kumazi. Akekho umunye ozwazi unkosikazi wakho ngoba ngalesikhathi ethuli izinto ziyalekana zigcina ziningi. Sesitholele ekutheni utholele ithawuleni manzi. Siswami. Ngiyamnaka ufro. Ifro ngiyayinaka ifro. Ngasiphi isikhathi? Futhi ifro ngiyayazi futhi ifro ukuthi idingani. Kodwa manje ifro njoba uyizibhoka ngolaka kanjena nje isadidisa umngani wami. Mase kuphelile futhi ngomngani wami uzoyibona. Ngonifonela futhi noma nginibhalele ngiphinde nginibize nizoyibona ukuthi isi right kanjani umngani wami engasekho eduze kwayo. Okay ngiyakuzwa futhi ngingene kumngani. Ngizoyihlanganisa sengigoqa yonke mase ngibuya na kumngani. Mngani wenze isenzo esimbi angeke ngize ngidlale ngakho. Simbi kakhulu. Wena njengomngani bekufanele usibarwethi ngapha kube uwena omgadelayo umama wakhe kuze naye akugadele owakwakho umama. Akunini kufanele nidlane izithende. Wena indlela owenze ngayo shuthi ngabe mazi usibarwethi mase kuthiwa ulala nomfazi wakho. Ngeke wena uzudini uzojabula ngithi ngoba nokwazile ukulala nobani nomfazi wakhe. Shuthi lokho kwenzile ukubona kukuhle. Noma nawo bengalala nowakho umfazi kuzobe kukuhle futhi. Kanti ibuphi umngani beni? Umngani beni abukho ukuthi ngifa la ufa khona mngani wami.
lento yenzile ungaphindi uyenze wena jabula uthi nomngani olungile ngicase uyangizwa kahle kahle nje nobabili necala nisebenzisa ukulunga komunye umntwana kurong hayi nganami mfethu ngicela uxolo ngokwenzekile nje ngeke saphinde bengayona inhloso bengakuplananga kodwa ke Abulo kodwa kwenzeka Xolela mfowethu ngoba umfowethu kodwa uzowazi mfowethu ukuthi intombi yethu kusukela namhlanje ngiyishiye ezandleni zakho. zami Ya. Yaxolela mfowethu kodwa intombi yethu ngiyishiye ezandleni zakho olibheka kuxolo njalo. ngibona nje ukuthi ngiphuma Uyabona? Ngoba lento lena niyenze nibhekile nobabili. Njengoba uthi ifro nje ngiyidakela utshwala kusho ukuthi ngithatha iadvantage ukuthi ngidakiwe la ngikhona. Ya. Taka baba ngenze ngene emzweni yakho ngibona ukuthi uzizwa kanjani kodwa ngokucabanga kwami kubhlungu angenze ngikuthathise futhi isinqumo ngithi thatha sephi isinqumo kodwa mawuthi into ikhuluma usicabangile uyicabangisisile akekho ozokuphikisa kuyona mangabe wena uhappy ngesinqumo sakho Hayi usibu umngani wami usibu ngikhule naye sidlala naye ibhola senza naye izinto nje yabo so manje mase songinoka kumele ngivele ngimuphe lo flow mhlambe ngisazomthola omunye engizokwazi ukuthi ngimkhokhele yabo okay kodwa baba mina ngisavuma ngani phela manje sikhwanja ahlala nawe ukuthi hayi mabulo mfowethu ngiyakuxolela mina ngoba ngundoda mina mfowethu angithi ayithola bengizokuvuma ukuthi bengizokhoba ngixolela ukuba ugcwele yena kuqala bengizokhoba nami uyogcina ungixolela noma ungazi ungixolela manje mina kodwa uma qala uxolele yena buka ke sho mina wathi ungiziba kodwa ngibe ngizobe ngazi ukuthi lawo ngixolela khona uyobe sedlule yonke buka ke usayixoliselwa uwena yena usayixoliselwa uwena ngoba vele kufanele sibumxolisele ngoba vele nayenza nini nobabili lento yabo okay queen ngiyakuxolela nawe mama ngihamba nawe ukuthi usibuka ngihambe nawe babukele emakhaya senenzwile udaba sesambe nalo sayizafika nale maphethelweni ayikho into engiphatha kabhlungu njengobhutnana yazi uyakhuluma kodwa manje kunalokudinwa engakuboni kuyena ngcono umuntu odinwa kubonakala ukuthi udiniwe kunona umuntu odinwa ngendlela adinwe ngayo kodwa senithembisa ukuthi konke kuzohamba kahle bazogcina bejabule futhi yonke lento izolungiseka sesihamba manje ungakhohlwa ukusubscribe ulike ucomment ukuba khona kwakho kubalekile kuthini siyakuthanda kakhulu futhi ube khona ngokuzayo